Gcina nje hlobo njengaye hlobo loyo. Haleluya. Ngiyamthanda uPetru ethi nathi singamaJuda safika sizoni ukuze sifumane umusa osegameni likaJesu. Babonile abahlobo kodwa akekho ofana nalo. Ngiyamthanda mefika kwaKorneliyasi. Uhlobo Ethi kanti nabezizwe baphiwe lomusa. Hawu. Uthi ngiyini mina kuloNkulunkulu opha abantu umoya ongcwele? Kanti elele the day before, God came in a vision. Uthi lesi sitsha, uthi ungasho engingcwelisile Petro, uthi wena kungcolile. Uthi uPetro, mina ngiyumJuda, ngihlangani nabezizwe. Uthi uNkulunkulu, ngeke Petro usho njalo, ngoba mina what I have sanctified, I am God. I am God that healed thee. I am God thy healer. I send my word to heal your disease. Peter uyamangala, uthi hawu, kanti nabezizwe baphiwe umoya ongcwele. Alibongwe igama lenkosi, akabonge uJesu. Uyaphuma uPeter ushintsha.